ifikile inyoni emaphiko endizela zonke iganga nangakini yogcina ifikile njengamanje hayi indida yodwa sihamba nenkunzi endala ugeza abegezile ngicabanga ukuthi niyayazi ngoba niyibona nje igezile ngeke yazi yaphelela futhi uyaphela siyaphila yapho uhamba kanjani hayi siyaphila thina siyaphila sengafika nawe impela nkabi manje webhuti hey wageza kangaka yabo nje bhuti lento okugeza mehla namalanga ngigeza nginje ngoba noma ngathi uzobe ungibona sazoba nginje ungibonele ilanga nje kuze kuphela inyanga nginje akushintshi uthi mangigezile notho ukuthi mhlambe ngizogeza namhlanje kusasa ngibona ngale nto engeza ngayizona cha ngiyakuphinda uphendula nje lokho mfethu yabo lonto ngoba lento engeza iphila phansi egazini yedethwa kwathi ngokugeza begezile lokho abangivela ngathi njengesinto esitoli cha umlando wami lo futhi ngifike lapho kulelo gama ngifuna ukuzwa lapha-ke nkabi ngoba ugeza begezile simbone ecwengekile kuzo zonke abalandeli bayakwazi omusho ngathi akakwazi ugeza begezile insizwe evela kuphi edabuka kuphi ngoba isikhulile yazi yangaka no mfethu ngokuhlala mfethu ngidabale emakhaya nasemtubatuba basithela isigodi ila ngidabuka khona-ke lapho-ke ngikuye nakithi kuthiwa ogoso omdumazi ubane ngikhule nanje lesikhula sibancane sisabadala uzwe manje saphila manje nkabi ngoba usakhuluma ngokukhula le emakhaya lento yengezo le yinto yona oyibone nini ukuthi lento into esegazini nkabi nje noma into evele yavumbuka ubusuku lapha kuri kabanana ingezo wenkabi ngathini ingezo kade ngayiqala kodwa uyikona ingezo yami engeyigqame ngoba ngangakabi namandla ukuthi sengeze ekudula nje asingiqedula njengamanje kodwa lento yengezo nje ngisuka kude nayo hayi manje ngisuka kude nayo mfethu ngikhula ngimncane ngiyihlanganisa ngiyipatanisa kodwa fanele izinto ngibe kanje asengi-right so kwabe sengikhona ingeze ngifuna ukuyithenga njengoba imali ngiqoke sengifuna ukuyithenga yini into ovele ukuzwe ikhululile sengifuna ukukhulule izwe libuka lonke impahla nje vele uzwe ukukhululile ukuzwe ukhulume ukuthi moyigqokile uvele wenene ngeke ngisachaza kakhulu lonke kubalula ngoba lokho nawe uyakubona umuntu obuka uyabona lokho kusifabhana nje ngimthezwa ngiyimanje uyaphawu ngibangigqokile ngibona ukuthi umfana ngimsabangile samfana ngikosha kwasana nje ngimele lonke ithenge ngengeze mina ngihlala eThekwini okuhlala kodwa itheku amajongo nkayazi lidona ingazi elingazi likabe ijongo hayibo iselijongo zokwazi mina ithengi limele lonke ngengeze angishi lokisi ngisho itheku umfana ohlala eThekwini mina ngimile ngengeze ohlala yilokho hamba oseDubai nohamba osele emakhaya ngoba mina ngikhonyawo mana-ke kuyasebegezile ngoba uthi umele itheku khaphela inkulu phela ndaba usho ukuthi awumazi uquality no ngathini yabona njengoba ngilijongo eligezayo ngithi umhlaba ongaziwa ngapha nangapha ngengeze ngoba phela kahle semina ngisena umculi mina ngiyageza ngidume ngamanzi nje ukuthi ngiyageza ngisenja ngisempile njengoba ngilijongo iqhamuka nje ungahlahlukene izindawo ngey'ndaweni emcimbini kodobheni acela ukushisa iy'thombe yabo ngingeke ngikwazi amagama ukuthi lo quality lona ubani lo ubaba yabo nto leyo so mhlambe ngibe noquality kodwa ngisuke ngingahambi naye so ukusho zoyithombe zoyikhathi nje bese kuyaphinde ngihambe indlela yakhe noma mhlambe sokuyena hayi angivele nje ngithuthe lapho ngoba sengibonile enkabi eshuthi ngempela ingezo imele hayibo manje lapha nkunzi sibona indoda egqobe icathulo igcotshole icathulo kanje no webhuti yazi uzalana le cathulo ngiyigqoke kuthi i-update noma ngingayigcoba akuzweli sesemanje siyabiza yabo ngoba manje ngisifaka ngosibone besigcotshiwe yabo ngeke ngigqole ngikukhombisa ngeke ngisibone dala ukuthi esagcotsha yabo ngenxa yeprize akuyona ikhavela le ngithola yabhisa le hayi ikhavela mangaka amabhitha nje onawo hayi amabhitha ngamathathu kuphela mathathu kuphela bese ngina kodwa njengoba siya December khona kumele ngiyilande mhlawumbe nesibhiki kona lento kusengakuye ngoba ngiyiplani mengwathi pheze ngivele ngisuke ngishone khona ngibuye nengubo uvela uthi usuyithengile ingubo nangebhuti angiphathe ngiphathele impahla manje ke lapha ngenhla nje nkabo ngoba sikubona wembethe kahle kangaka zingaki ingubo zokwembatha zangenhla sakulandela kahle nkabo sifuna ukuthi umlalelo lapha ekhaya azi kahle afuna ukufocusa kuwena obaningi abantu abakholela kuwena that is why sikulandela wafika la wemfethu yabona lokho owazi ukugesa begezile uyazi noma engazi ngokuphelele kodwa mina mathi ingubo amafabiyana ngoba mina ngigqoka ifabiyana kuphela mina ingezo angiyimix njengotshwala
ukuthi ukuthi uphuza ikhaseli futhi bekulebuli yonke into iyadaka. Cha, angiyo loo nto. Mina nje ngihlale ngizona yodwa. Njengoba ngifabhana odwa phuma ngifabhana kuphela. Yeah. Even ngisonge ngithi just la sikhona kuyimanje. Ifabhana ngiyindlala iyogcola umnyango. Ngama ngithi ngidlala indlale kanje. Iyogcola umnyango. Kodwa usuyagcwala. Kodwa into engenze njengoba uDisemba mhlawumbe ngizokubiza amajongo awu7 awu9 awu10 engeke ngabona sathanda ukugeza. Kodwa engenawo amandla okugeza. Yeah. Ngiyawabiza njalo ngoDisemba amaphasika nginikele. Ebandeni ukuthi ligeza ibe lihle njenganami. Baphela maningi amajongo afika nogesi begezile. Kodwa ngenxa yamandla amandla awalingani. Akwenzeki lokho. Cha, hayi nami sengingulindele uDisemba ngizovele ngijoyinele insizwa ngiyogeza nami. Ngoba amandla nami ngomunye wabanganawo. Wenkabi. Ngiyazi lapha njama kunomunye umuntu futhi lokho eyibuze ejangele. Yazi ngifuna ukwazi mina kahle kanye nabalandeli. Leli gama likageza sebegezile. Geza sebegezile. Igama lobujongo leli futhi igama impela elikhomba ukudlondlobala. Nkabi liqhamuka phi le gama? Wenkabi ke sebegezile. Igama engalethwa zinsizwa. Eshe. Ngaleyo gama ngalethwa zinsizwa ngenxa yamagela ami engezweni. Ukuthi ngageza ngiqede. Kodwa mina mengangafiki. Sengenzeki lutho. Ngoba ngizofika ngizovala umcimbi. Awuswali madoda. Bonke abantu bazombeka kumina. Ngisalele mina ngigezile. Angikhathaleni bangani nokuqaba no20 nibangaki. Nigqoka imfanisane zenjani. Ngikuphela ngihamba ngedwa. Noma ngaba livini. Kodwa mina ngingedwa. Ngokukhula ngoqo mfethu. Madoda. Bonke abantu basimbeka kumina. Awuthi lo bantu babiza ngani? Babiza ngamanzi. Mina ngikuze inhlanzeko emphakathini. Ukuthi abantu bayithande. Yabo. Kahle ugase begezile igama lami leli. Igama ngaliphathi insizwa lelo. Hayi manje sekunesikhathi. Kodwa ke ngeke ngiye mude yakho leyo gama igama lami. Leli gama ke Nkabi. Lapha ke elilonganeni. La selinegameko ngiyazi. Selihambe ladenta noma belidenta kahle phela. Belingadenti kabi. Imiphi neminye imlando yalo. Ukuze gcwaliseleke nomunye umlandeli lapha ekhaya uleli gama lisuka phi ngempela. Ngelinye ilanga ngikhumbuza enye indaba. Ngelinye ilanga zikathi inkabi ifasile zibheke olundi. Kodwa ngiyasala mina. Ngithi ngizofika khona olundi. Mhlawumbe olundi ngafika ngaboba ikhasi. Mhlawumbe la ko past 7 to 8. Yabona mfethu uma ufika ibandla lifasile endlini ligqoma umfanisano lonke. Linde ligezile. Kodwa mfethu ngathi mangingena endlini. Yabona abantu abantu baphosa imali kanje. Awuswele madoda. Ngiyacanga ukuba bathi mbekho bafuna ukuqosha le mali baphoselayo. Kwabona ngale endlini. Ngingedwa ngele muntu. Kwathi kubuka wonke umuntu ngimini. Bonke phuma ngezandla, bafuna bafuna amaselefoni yonke into. Zathi inkawu zawu gasebegezile. Nakeza ngiqede kodwa mangangafiki. Awuswele. Ayinto eyenzakalile. Awuswele madoda. Awuswele. Kwazi bakhela jongo sekhona la maye babo. Ngangisheshe ngaqoma engapheli insizwa ngiyamthanda lo bhuti mina. Sengihlangana ngasengigoba phansi. Ngoba into msiqomile kahle kahle ngingafiki. Bingathi ngiyena. Awu madoda. Wami zasidika izinto. Ngikholana uzovuka amazono ngoba manje inkabi ziyalazi lo dala. Hayi cha. Nkabi ngicabanga ukuthi lapha leli gama uqedile ungethole. Yazi uqedile ungethole. Balandeli sizoqhubeka silandele inkabi ngohlelo lapho ekhaya. Ngicela ukuthi enye indaba sikhulise lapha kwi-comment section. Ake ngifuna ukwazi la ekulayeleni umculo. Imuphi umculo nje odlala ochitha isikhathi sakho sonke kona oyinikela nje kona nje ukuthi yabona iwona ophila ngawo nozenzela ngawo izinto zakho. Kabi nje mina engingakusho umculo engiwudlala uwodwa kuphela. Ngoba ngisho emotini yami ila nje ngaphansi. Mungapha ama-parking uvule nje lapha kuma-CD. Ama-CD akhona nje kuphela awamaskandi. Anginayo nje enye i-CD na nje kuthiwa ngidlala i-house, gospel, R&B. Angisonti mina. Angisonti. So anginayo ingoma ngidlala i-gospel, ngidlala i-house, ngidlala R&B. Ngihleli kumaskandi nje one way. Layela abafisa abaculayo nje kumaskandi kuphela ngidlalayo. Wasiza futhi wafika lapho. Ubani-ke omlandelayo umaskandi lo odlalayo? Njenge ngachaza Nkabi ngithena ama-CD ahlukene namaskanda wonke. Okusho ukuthi mina umaskandi ngulalela wonke.
awumacane engawulaleli mina anginale qhawe Ha. ayekho umfana ngathi mina ngilanda lo mfana lona ukuthi anginamfana ngilandela abafana bayicondela yabo nje mina ngifaka indlebe kuphela Yeah, engomeni yeah, zabo anginaqhawe nje ngomculo ngiyawuthanda makho ngoba ngiyithandile engizwe uyicula ngiyilalela nawe usiculenye kuthi wena uzwa nobani mina ngingene lapho izimpi zabaculi ngeliwe yimina yeah, yeah, yabo yeah. nami nginenkinga nazo zami engibhekene nazo yabo Yeah. so ngeke ngizimpi mina nje mina into engidila nayo engisipeshana ngiyageza mina ngisemanzini umuntu angacabana nayo ijongo hayi ngicabana umuntu oculayo mina ngilela umuntu oculayo Awu madoda, sisakuthola kahle Nkabi, njengomuntu owazi nesintu nowazi umaskandi noma owazi ubujongo. Sila leli igama elithi Aykhale eselize ladlubala kangaka lavala umhlaba. Cabanga nabelungu phesheya eGermany bayalazi lo gama. Livelaphi lo gama? Lafika nobani? Ngoba selingaka. manganye pheze nami ngikhuluma engikwaziyo ngele gama Aykhale Eh. lo gama Aykhale laqhamuka negcwame elisha Ha. la mfana amanqele UMthandeni eyibongele Aykhale esho kungizwe umfana Mchunu kade saphinde back ikhuzana Aykhale ndoda kodwa lathi masisho ungizwe lachuma lathi ngomhlaba wonke qoba uzi ungizwe bese yalika ngoba sengathi qhamu nongizwe ngoba ngani kodwa inkabi or umlandeli wamaskandi uyalazi iqiniso ukulogo mase Aykhale lachuma nomthandeni kodwa duma ngobani laduma ngongizwe ihamba kanjalo Hayi cha, hayi siyabonga Nkabi yami, uhlubudlu bekhasini ugeqa amagulu cha bengisamyazisa labo bafowethu ukuthi ngempela ulalela umaskandi ebengeke ahlale engalazi igama elithi Aykhale ewulalela umaskandi bengimyazi ngimbheka ukuthi lethi uzogeze kangaka isalela wona kuphela kodwa geza sebegezile uyazi namhlanje ugeqa amagulu ngempela awukahle kwenzakalani la ukhona lapha usuvele wamkhetha noma ebengodoso noma I know Nkabi okwamanje njengobona izandla zicuzelanya nje clean izandla zifresh uyayibona konke akukho nje sangekhona ucingo mhlambe la limaza kwenye indawo angazi umuntu nje angakhe ngisazokhetha ngisazokhetha Nkabi yami ngimthatha umuntu ovusa umuzi kababa okwamanje umfazi ngisanayo nje amanzi nokotini kuphela usuvalela madoda wona amanzi enginawo njengamanje manje Nkabi yami awukahle uthini kumuntu omfana nje omncane emakhaya noma kwelinye ijongo elifisa ukufana nogese begezile hlezi uyilo lomogeri kwabanye kunjalo nje mfethu umfana osakhula emakhaya engamtshena kona ukuthi lento angapheli imandla angapheli imoya afunde nje eqinise efundweni zakhe uzokhula afike ezingeni lageza agenje angeza ungaphela into akhonto nje yabona nje angeza kanje angivelanga ngeza kanje yeah kwa la ngisuka khona yabo ngoba mina kahle mina khona ibandla ekade ngihamba nalo ekuthiwa abafana benkani kodwa leyo bandla semasamba nalo lapha endleleni ngingathemba ukuthi nawe uyazi masuka le abantu abagijimayo abashe marathon besole eThekwini beMaritzburg abafiki bonke eMaritzburg hayi ngeke khona basele endleleni ngenxa yobude bendlela yabo lonto so mina ngageza ngifese ngingeza sengimile ngingedwa kanje njengoba sengiyimele ngokugeza njengenkancethezi ngiyimele yabo so mfethu umfana osakhula emakhaya angisi kuyena ageze nganakho kwamanje ungambona isikhathi kuzolunga ageze njenganami nami ngingakabi right just ngiright la manje yabo ngase ngaba right sengiqonte engiyifunayo into engiyifunayo ngihamba engiyifunayo yabo lona so ngisifuna okukhulayo emakhaya angapheli imali lethu baliyenza kuyena konke nesikhathi sakho uvuka wenzeni ekuseni Nkabi ekuseni nje qala mangivuka into nje engiqamelayo nengiqala emqondweni wami ungene emanzini umhlaba kafishi awusuvaleni madoda awusuvaleni umhlaba kafishi ngiphila ngawo mfethu ngoba namanje mangisola kuwena ngiyongena kumhlaba kafishi awu madoda impilo yami semanzini nje mfethu ngisemanzini ngiswenke kahle kahle ngikuze inhlanze emphakathini ukuthi amajongo lasakhulayo naladla iwunga ngithi mangiqhamuka ladla iwunga athi umuntu ngikhumule ikhazi zami ngithi mangiqhamuka ikhwethe ekudala elihamba ngenduku lime bese lefanele sekhathele ukuhamba sekhathele ukubona mina ngikhumbule ikhazi zami zisageza awusuvaleni madoda so nje mfethu lento ayengeze kahle kahle ngifuna abantu bayithande awusuvaleni ukuze inhlanze emphakathini kona bayithande hayi nabayithandayo abanye izinto ngoba phela kwamanje leThekwini nangihlala eThekwini leThekwini alikho ijongo efika la kumina engeze now deep down enhliziyo akwazi lokho asingagolozi umuntu sengala ngoba eyilwela nje yabo kodwa ngaphathi uyazi ukudla Nkabi ingozi mina ngeke ngasho qenza ukuphela kutshela ingeza ngimix njengotshwala imoto yaphezulu ngiyathemba ukuthi uyazi imoto yaphezulu ngoyofa udizili
imoto diesel ngiyofaka petrol ngoba uzoshaya injini mina ngihlele ngezona yodwa shuthi inkabi yami ngalokho uqonda ukuthi inkabi le label oyimbethe iyona ome ngayo endlini ekhaya singathola yona sengisena nokudedela nginithi ukukhuluma lokho ukhuluma nganje mina nkabi yami odwa kwami ugcwele emakhosengeni ugcwele emashelofini yes awumixile ophuma oNike Adidas ngiyangithola oNike ophuma Adidas Vans oKhathi oLecoq no baba mina khona uPhaloda kuphela iFabiani mana Fabiani kuphela hayi bo kabi awuyiboni ugqoke enye impahla okwamanje mfethu ayikho impahla engayigqoka ngoba impahla engisima ngigqoke nje ngizizwe ngampezulu ngigqokile ngiswenkile angisampana ilokho engigqoke manje mana mangathiwa uthola iqeqeba noma ukuba inxusa kwenye ilongana isikhundla esithize uyokwenza shana bafo connect ngakhona amazwi asho sematsangisela ithuba ithuba ngeke ngilema liqhamuka ngoba lelo thuba ngoba amathuba omsebenzi lelo thuba lelo ngabe amathuba omsebenzi amathuba omsebenzi ayekho mase qhamukile ngakho la kusho nje ekhaya so ngeke ngilahle yalo zabazali lelo thuba ngalithatha lelo thuba mfethu ngeke ngiliya ngeqambela amanga ngalithatha kodwa inkululeko yami ikhwila ilele la inkululeko nangu eleko phansi kosokusini hayi yabo kabi yami ngeke siqede sonke ngeke izinqumo makhanda ayishiwe nje namhlanje siye saphuthuma ugeza samlanda sabuya naye samthi qatha samthi gqi asazi ukuthi singaqala ngaphi sigcine phi sekuwena mbukeli lapha ekhaya ke sebegezile sicela ukuthi ukuhlupha la la inkundleni zokuxhumana ukhona yebo ngiyatholakala bhuti hayi bo futhi ungibani lapha ku Instagram TikTok Twitter ngiyasebegezile mawufuna mina blog yasebegezile uzongithola ngeke futhi mawukhathazeke mawubhokese abobani phamaningi amapokozo ogiyasebegezile yabo agcoma umhlaba wonke kodwa mawufuthi yasebegezile ubona iPP uzovela ubona amanzi ubona la oswenkile uzokwazi mina ngoba ogiyasebegezile nabakhwaba amapokozo abangenzi njenganami hayi sihlulekile thina so la ocingweni sakuthola inamba nginayo bhuti kodwa ngenxa yezimo eke ngibhane nazo ngeke ngikwazi ukuthi ngiyidedele inamba ngoba izikhathi ukuthola ukuthi ngilele bafuna nga left and right abantu ngihlambe ngiyaginja ngumuntu ogeza njalo nje ngihlambe ngisake emanzini ngiyageza icingo likhalekhalile uthola inamba efoni angizazi yabo so inamba ngiyidedele kalula yabo inamba nje ngiyidedele ngempela kalula nkabi yami umuntu ofuna ugeza begezile uzomfollowa ko TikTok ko Facebook ukhona ku Instagram uzomthola ugeza begezile uzomfollowa lapha kodwa lokuthi ngidedele inamba yocingo kunzima nkabi ngoba ngiyahlukumezeka ngithola ukuphuma ifoni ikhala one way hayi cha hayi uqedile ungethole nkabi yami cha siyabonga ukuthi ube nathi mfowethu osukwini namhlanje please press subscribe lapho niphinde nisilandele nawe inkundla zokuxhumana ko TikTok Instagram Facebook sikhona Road Care Productions inyone emaphiko ila ehamba khona danko